Uzongithola la. Woza la, woza la nawe. Ayikho into e-wrong. Kwenzakalani phakathi kwenu wabili? Ngizochaza, ngizochaza. Woza la. Sondela phela, ngifuna uzoma la. Indaba ungijwayele, kunamadoda la wena, eh? Sithando sami. Kunamadoda la ozongijwayela kabi wena, eh? Ngicela ungilalele, ngicela ungilalele. Angisafuni Angikaze ukuzwa ngenze lutho into e-wrong kubona ngawe. nangelilodwa ilanga. Lalela, ake ngikhulume nale ntshebe. Ngiyaxolisa, Lalela, ngiyaxolisa. ungalinge nje ukuthi Usucabanga into uyangithinta. e-wrong. Suka la eduze kwami, suka la eduze kwami. Mina ngizongenza u-17, nangiyena u-17 mina. Nangisiyayizwa leyo nto leyo. Angiyena u-17, indaba uzongi-17. Buka lo muntu omna, indaba wena ungijwayele kabi. Wena uba wena wakaba wena. Ufunani lana wena? Uyazi. Manini, manini. Ungazongitshela ukuthi asimeni wena. Kancane. Uba wena uzongitshela mina ukuthi uba wena. Yazi ukuthi sibukwa abantu nalo msindo kudala. Sibukwa abantu idalo ubani lonto nje ubunentombi yami nje la uthi mina ngenze njani mina? Kufanele basibuke uma bebona umfazi wami unomfazi wami nendoda la emoto emhlophe la, ukuthi ngenze njani? Eh, u-17 mina, bonke angiboni mina. La yami mina ngizalelwe elokishini mina, ungazongitshela indaba ukuthi into okuthanda kwakho wena uba wena. Eish. Isho kwani? Khuluma, khuluma, uthuleleni. Mani. Ubani ukuthi? Husband wami. Wena uba wena uzozongibuza kuze ukuthi wena uba wena. Umntambo. Awu bengingasho ngani sonke lesikhathi nizonensilima. Upho umntambo onjani efeni ngifike nibambene lana. Udadewenu kanjani efeni nibambene ngesandla? Angixolise ngoba inhloso yami ukuthi ngimfundise ukudrive. So la ngimfundisa ngazi ukuthi udadewethu. Manje makwenzeka le drama eyenzekayo kuyangithusa. Babini. Bensizwa kithi ayilishiyene kodwa angazi yamanje ukuthi ngikhuluma ngani. Umisi ngoba iyangicasula lento le. Yabo ubone izinsizwa ezingaka nezisengaka. Ziphatha umuthi ubone hamba ngeemoto ezimhlophe labantu. Makwathinta umfazi wakho nje usehambile. Ngicela ukukhuluma mfowethu. Ngiyindoda nje ehloniphayo. Into ebaluleke kakhulu mhlawumbe uzokhumbula ukuthi emshadweni wenu kunomalume owayesuke eNtabazwe owayelindiwe wangafika. Ake manje. Kwakubaba. Oh, sengiyakhumbula. Ake manje uyangisuka ngeke ngezwa before. But leyo nto leyo angiyikholwanga kahle. Kodwa ngiyaxaya ukuthi akasangitsheli mfethu, wena understand lento engiyibona la. Ngiyayizwa ngoba ichaza. Uyizwa kahle. Ngiyayizwa. Phela ukukhumbula uyakhumbula ngoba nawe waze wena nawe waze washo slow babo uthatha Hey, isikhathi ukuthi angisayithembi lezi insizwe kanje, yabo le insizwe eyigqoka kanje ineziseyinkulu ziyawusebenzisa umuthi. And ezengala lezi insizwe. Kodwa ngiyaxaya ukuthi akasangitsheli ngani ukuthi uzoba nomalume. Sekunzima ukuthi ngichaze ngoba ngiyabona ukuthi awusezwa and ngiyakwazi ulaka lakho alucontroleki. Wena usangazi wena ukuthi mina nginola kanje. Mina uyazi ukuthi angifuni umuntu osondele eduze komfazi wami. Angithi uyakwazi lokho? Angifuni nje umuntu osondele eduze komfazi wami. But iyangixaka mina lento ukuthi mase ngifika senisondele kanje. Hayi le mfethu. Sambe baba. Baby hambani kahle. Kulungile sisandwa sami. Yeah. Hey, wamba usini. Hayi. Hey. Hey kulungile niyazi. Yeah.